Hey, boss, Mifuna Mariamda. I come from Tanganyika, other side of the river. When the birds fly backward, keeping the dust away from your eyes. Oh, you taking me for granted. Where's my money? Where's the cocaine? I give you a lot of cocaine and no money. I'm not here for joking, man. Where's my money? I'm here to work for my children. Hey. I'll pay you. Hey, you, idiot. I want my money. Please give me How long? 1 month. 1 month. Please. How long will you owe me? The congregation will help me. I want my Please, people in the church, Pastor, please. I'll shoot you Please. in front of the church. 1 month. Lana-ke kusedolobheni elikhulu ekwaziwa ngokuthi yiGoli. Kugcwele yonke inhlobo yobugebengu lena. Ngisho nabafundisi imbala baziphendula zona igebengu. Ungathi ungazelele nje uthola umfundisi esekubamba inkunzi. Wena phela utshela ukuthi umfundisi kanti umkhulukuthi wesigebengu. Lona-ke nguMayo, ungumfowabo kaMadluphuthu. Umkhulukuthi wesigebengu esidala. Insolaboya yangoqo ubala kwakutshontshe imoto Yena leli uzandla Hello. sure kunini nginifuna Sikhona. ya umugabe lo mngane wami uye eZimbabwe Mkabe kunini akhala ngempahla ephuma mgabe uzokulanda lethu baba Samba sudi. Senzele into fonto. Ngeke phela lapha. Siphatha nice. abangani bakamayo bonke abantu abaphuma emazweni abantu abaphuma ngaphandle obheke nje manje sibabona sebengena lapha ezinyangeni bayofuna umuthi phela umuthi wamadoda Teve utshele lo madala kunikeza umuthi wenduku yami Ngena. Boa noite, papá. Ndoda. Tudo bem? Hayi siyaphila. Estava a pedir remédio para fazer crescer minha pizza. Yini? Remédio para fazer crescer minha pizza. Utshelwe ubani wena ukuthi ngisebenza ngalezo? No, pai, eu vivo aqui around. Disseram-me que tem esse remédio aqui de fazer crescer pizza, pai. Unayo imali? Tem. Imali. Ok, pai. nangu babudlamini uyishaya sanyanga kanti naye akazilutha impela yonke lento akayiphethe uyilanda kule yenye indoda abathi uSipho Uyabona ke ndoda. Uyabona ke ndoda. Lo muntu lo ufike utshani. Uthelela amanzi. Uma ukhula usifike emaqeleni ungapi kakhulu yabo. Ngoba wakhohlwa. Inkinga yakho le. Uzokhula uzushaye phansi. Angeni ke lapho mina. Vou cortar. Tudo vai estar nice. Obrigado, pai. lona ke uNomsa uyintombi kaMayo uma kukhona into akayifunayo uvele nje abamba ucingo afonela uMayo umoya wakhona uveleza ngokusheshsha eseyiphethe Hi, yonke baby. into akayifuna uNomsa Ukuphi? Johannesburg sure Akuna cross la endlini baby. oyigrozana hawu uNomsa usefuna ikroza hayi uMayo phela kahluphi uvela kuphoseke khona esupermarket ayobamba inkunzi abuye nayo yonke ikroza nayo yonke into akayifunayo uNomsa Pela paz, não pegue. Buia wena machaza. Vai lá. Masa hapi, buia. Lezi nkukhu lapho. Balana, sheshe lapho. Kakoko, sebenzela abantwana bakho. Pakisha. njengoba sazi-ke ukuthi ubugebengu abukhokheli phela noMayo bagcina sebemtholile kukhona isigebengu esikhulu uStux wavele wamhlasela uMayo wamgwaza waze wadindiliza wafa kanjalo-ke uMayo Ngangivele ngasho kodwa ngathi imali yelotho inebhadi awubheke nje ukumadluphuthu sekuyahluphekela bandla sekufunana noyise lonke idolobha leli bheka phela ngoba nonkosikazi sokubalekela nengcebo yonke leyo yavele yaphela ngiyamzwela umadluphuthu bakithi
Amen. Kulendete belokisibhimbisa lapha. Nizwile kodwa? Ngizwile. Ethi bekame ngapha ngakini. Bekame ngakuwe. Yeah, ngizwile isawundi beyiqhamuka ngapha. Ja. Ngizwe kahle nami. Cula ingoma zethu ezimnandi kangaka uyafika uyaphina. Angithi ufuna ishaye kule mali. Oh, Hey. angeke aze ayinuke. Sanibonani. Yebo. Hawu masenibala imali niyibala nodwa kanti besicula sonke kumnandi. Ubani loyo kanti? Ile ndoda beyisibhimbisa ngenkathi sicula. Bonye nibhimbisa. Oh. Cela imali yami. Uyaphima kodwa. Cela imali yami. Joyela kahle. Joyela kahle. Ya. Sebenza kanzima kanje. uMadluphu lona wagcina samtholile phela ubaba wakhe khona edolobheni elikhulu laseGoli. Hawu kodwa ngoba igazi phela liyezwana noyise wamukela abandla bagcina sebebambisana sasibabona njalo sebehamba bobabili beyofuna umsebenzi bephanda namatoho phela babebuye bethole namabhokisana bethengise kuze bathole okuya ngasesiswini okokudla phela. Abanenhlanhla ke bathola umlungu obaqasha ukuthi abagada ama-toilet. Okay, so you heard me clearly now? Please, whites only, no blacks in here. You want to keep your job? To keep your job, no blacks in. Whites you may let in, but no blacks. The blacks come in, no job for you and no job for you. Gone. Manje futhi lo mlungu phela mina ngimuza uchaza ukuthina lapha awuzwa indawo umuzwa uthi la kugage abantu abamnyama whites only whites la abantu abamnyama bayanukisa aba don't flash no flash black yeah. Whites only sir. Okay, Yeah. now let me show you what a clean toilet looks like Yeah. and how it must stay. You see how clean it is? Yes sir. Yes. This is how the white toilets are. Clean and stay clean. Okay. Yes sir. Okay. Yeah. Clean. Clean. Yeah. Okay. I'm off. So look after the place. I'll be back. Okay, Thank sir. you. Bye bye. Bye bye. Bye bye. See you after hours. See you after hours. Kata lo bala umnyama. Bala komlungu ubona bala umnyama. Ngicela ungena ukuyokaka. Hayi angena abantu abamnyama la, ngena belungu kuphela. Kathi sewubhasa uhoyila. Hey, yendoda. Akho umuntu omnyama la. Yes, Lalela ungamraseli mfethu nawe uyazi abantu abamnyama banokisa amasingo abo. Tu nangomunye. Uzoshiya amakaka womngqusho la. Ayithweni, hamba manje. Nidla masi. Madoda, ngithi ngiyangena madoda. Hey madoda.
ngicela ulalele ngilalele umuntu omnyama amasimba akhe ayanuka mfethu sicela ungena abelungu kuphela uzonukisa amazambane wakho la abelungu uzonukisa amazambane ungena kanjani imali babelungu buya umlungu uzaxosha bo uya kuphi uyaphi akuchanywa la etoilet yabelungu le umnyama wena uzibona manje ngiphathe amasimba manje amawayo kuphathela le amasimba wakho uyaphi baba lalo mlungu usitshela ukuthi umuntu omnyama kangeni nje nhlobo mina umuntu omnyama lalela ungangirashi uthi umuntu omnyama uyanukisa amakaka ayanuka umthetho niyakwazi lokho ngoba nani nishiya amakaka nani kaka niyashiya angithi niyakwazi lokho iqeda nethishu yomlungu la hamba baba hamba kaka samuel tshela lo mulungu lo ngizomshaya ngimubulala nya alright hamba ke uzolo usitshela nonsense la sikhathile la samaphoyisa la manje ngezinyezi indaba kabani indaba yakho amakaka wakho anukela wena itoilet lena yabani nabani hamba esigangeni yabelungu le angesigangeni whites only yeah ngizovinyela manje phakathi kwenu phambeni kwenu nyele sithi yo sus ngana hamba kaka sus uyanuka lo baba yo kohlakele lo mlungu lo njengoba bengalalelanga-ke besasebenza etoilet lapho umlungu wabaxosha base bethola omunye umsebenzi erestaurant. Obviously put them. Shooting koyo. okay Amarosa lawa 25. basabheka amanye bomnathi Tell me yes. okay Please. I want to talk to this and this meeting. Please. pleasure Pakistan the second. Thanks. Hey, what the hell is this? Didn't I order things 10 minutes ago? How long does it take just to pour a drink, put it in a glass, and you still get the bloody drink wrong? And I asked for a bigger glass. What, are you stupid or what? Have you just started here? What's going on? Your service is up to shit. uyangithuka phela not shit And what's that supposed to mean? uyangithuka mlungu not shit Please, man, your place is so full of shit. You know, you don't have to serve anybody. Have you been working here long? This is your first bloody day. You obviously don't know what you're doing. Right. Because where's the tray? Where's your service? You're hanging over the table. You're spitting in my drinks. No, this is unacceptable. I'm complaining to your boss when I'm finished eating it. All right. You heard the lady. Take these glasses back. Get the big glasses. And please, better service. Hawu kodwa Nkosi yami labantu banebhadi ngempela nakuleyo restaurant le abazange behlale ngoba phela babengenalo ulwazi olwenele lalo msebenzi wase restaurant. Yathanda babonise ukuthi thina senza kanjani umjiko sibabonise bahlanya yeah right perfect bangadlulisa bheke yabina besi mina ningajeli umuntu nithule nimtshele umlungu ukuthi ngenzeni hlangana nanerenki uhlangana nemarenki ya usebenzani Much better. You see? Not settled. Thank you. Thank you.
Hawu-ke njengoba basebexoshiwe restaurant lapho bajabula kakhulu phela ngoba bahlangana nokomando ngonyama wayesebanika umsebenzi omuhle ukuthi babe maphoyisa bawuthanda kakhulu loyo msebenzi ngoba phela vele lo mfana wayefuna khona ukuba yiphoyisa lokho. Yabo wabazayithi wena wabazayithi wangifaka kathathe isandla sakhe phela nesaba yamadoda yes wena sibikho lahle sibikho silahlekile se ngiyafuna ikhobo sakho ngiyazimolda yezakho wabo umthetho ngiyangizwa no ngiyangizwa no yini wathi akula wena mfana uphethe amakaka se uphethe amakaka yes sir all right wakaka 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 bawamdaleli mfana wami usoganga layikhaya wangibona usoganga wangadaleli umthetho wami usoganga hey yaphansi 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 wangadaleli umthetho wekamda kwakona usoganga uzakwenzani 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 wathi yaphansi sesiyayishintsha-ke lena siyayishintsha ungilalela yes ungilalela yes akade ngizwa ningilalela yes beka mina wakak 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 Toulouse, back the boat. Yes, sir. It's your chat, my Japanese. Back boat. Back boat. Back boat. Salsiga le kek. Salsiga. Salsiga. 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 Salsiga le kek. Salsiga le kek. Salsiga le kek. Salsiga le kek. Salsiga. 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 Salsiga le kek. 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 Salsiga. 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 Salsiga le kek. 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 Sajeni mkwanyama. Maona. Sigale keke la masimba kama polisi ambo. What is the meaning of sigale cake? Aw mama. Sajeni mkwanyama. Khuza ka sigale cake. Awusweka onathaba condom. Kamehla abuwa ka taba ya hore flesh to flesh. It's delicious because there by condom we get oil of a monkey. Nafuratwe, Sajid, be afraid for flesh to flesh. Enter the condom. You will appreciate. So delicious. Sergeant, when you talk about cigarette cake, just close your mouth. What's good? Kubani? Omkhulu ujabule kakhulu nikwazile bekezela la ekhaya. Nakwazi ukuthetha la ekhaya. Bengiyithande kakhulu ke nena kaka lokaka. La kuyakaka phela khalo phela. Uya indodi yakaka phela. Kodwa ke bandika lelokushini ngingalile ngidlale ngophoyisa abantu. Nizwa kahle. Ni okaka yakaka lokushini. Nizwa kahle. Angithi thina sifithi. Shayi khona mfana wami ngithi. Ena kubonile iphupha. Ubonile manje nawe khumana. Ubophe ungahlala. Abakaka nje ubophe ubaqaqise nabaqaqise yakudlalwa obakayo makakake manayekele yini uyabona nalaba sajeni abaye ema-airport banganama-airtime bayobhizi bayohlupha ama-tourism wethu sizobabopha siyabaqeda finish bazonya nawo labo tsotsi la bonke labo tsotsi ba la elokushini bazozwa ngathi sobafaka isikathu lezo shoti bale shoti wena phela wena ukala sathi constable nami sengqualified ngizakubopha assault assault ngizakubopha yeke ukuphapha soyaphapha manje soka nawe
Usatshena ngonyamalo unonkosikazi wakhe kodwa unkosikazi wakhe akayiphethe neze kahle uyajola awubheke nje lana simbona inyonyoba ufuna ukubona ukuthi ngabe namhlanje lo nkosikazi wakhe uza nayiphi indoda. Thandi, we had a nice time namhlanje yazi. As we get I was gonna stay the whole night. Ha! Thandi! Izinto zenzayo emsini wami. Kanti khona nawe. Hayi, ungiyekele. Uyekele. Wena! Ufunani emsini wami wena? Ewe! Bastard! Phethe nesize amashamba. Nesandla samasindina nokulingana nje uyinkulu ngakhona. Hamba la swine. Uhamba lokuqala ke lo Madluphuthu noNkhumalo bephuma phela epolice station ukuthi beyobamba igebengu. Mathanda lenja ithengisa imbamba nensango ihlala la. Ihlala khona la. Okay, namhlanje ke izobona kahle. So, balisa ibhuluka amasimba ezokubhala ibhuluka amasimba. Kuphela lento yabo yokudayisa insango le bloody swine. Siyababopha. Siyabangena. Siyakena ka. Siyabangena. Siyababopha. Izolo sayithi. Hlala la lo muntu odayisa insango ngithi. Akekho hlala la lo muntu odayisa insango ngene shit. Aningezwa ukuthi ngithini kini. Funa lo muntu odayisa insango man. Lotshwala la. Angidayisa icwala la. Wos. Ya, sinithole kahle. Yes. Ubani womtizi imbamba nensango la. Yeah? Uphi umnikazi wale ndawo? Uphi? Uthe mabefika kwenye indawo uMadluphuthu wathuka kakhulu wayebona ukuthi uStux uyena lo kanti owabulala uMayo umfowabo. Prestuki mina nje ngizobonga nje ukuthi wayibulala inja noma bokumfowethu nje mara bekahlupha umphakathi yabulala aripa udade bethu nabo cherry bethu. Ngiyabonga ngizobonga nje Prestuki ithengisa wena noma yini oyifunayo noma yini. Unene ngithi le short isinike isibhayi. Bheka manje siyapha manje. Prestuki sizobulisa ayikho le problem. Sizothi nje thengisa yonke into Hlala oyifuna. phansi niphuza le mbamba. Hlala phansi. Setshele wona man. Hlala phansi. Rekela imbamba. Komo tkhala. Phuza. Imbamba thina manje. Phuza. Mbona ukuthi. Stand up and do piso. Someone fire. So woman, stand up for your children. Stand up, piso. Stand up, man. Stand up. Look jelly. Look jelly. Man, come on. Stand up. Stand. Look jelly, man. Man. Look jelly. Man. Look jelly. Yeka mbamba kudlalwa oMadluphuthu laba masebetha weyimbamba abacula umhlolo awuzwe nje helele awu ngiyaqala ukubona uMadluphuthu enje Man. You can tell me what we're trying for. You can't help it. No, we're trying for. You know, it died for you. I will live for you. I will die for you. I will cry for you. No, it's true.
Everything I do it for you. Shabana, ne? Ngathi ngubrand, ne? Ubrand food. Njani madoda? Khona. Awusiyabona. Khona manje. Hlalani madoda. Hawu. Ngempela khomalo ngiyajabula ukuthi bona ufika la ekhaya madoda. Nawo manje phuthu. Kodwa ngiyazi into ezokuthi engijoyine i-police force madoda. Ulwa necrime. Nobugebengu. Yebo into enjalo. Ngoba ngempela manje ngingasebenzi madoda. Ngeke sizwane. Ngiyabona ukuthi manje nisebenza kakhulu madoda. Hawu, izinto ziyohamba kahle. Kodwa ikhona into eyodwa engihluphayo madoda. Abantu abanga against thina laba fanele sibabona. Khona isigebengu esikhulu efanele sisithole madoda. Hawu, I'm ngambona la. Ngingambona lo muntu engikhuluma ngayo. Awuthi seke simbuleke nibheke la. Ngoba lento zinhlupha kakhulu. Igama la kaThusipho. Ngicela ukuthi nibheke kahle madoda. Hawu. Ngiyambona? Ya. Nake ngambona lo muntu. Nikeza abantwana bethu ama-drugs notshwala awuyibheke nje necheri yakhona uyayibona ukuthi le ithole Hillbrow. Lona-ke uSipho noNandi intombi yakhe umgulukuthi wesigebengu naye uSipho lona yena-ke udume ngokuthengisa zona izidakamizwa lezi udila ngama-drugs nako konke nje ubugebengu obungasile. Yingakho nje uNgonyama waze wacabanga ukuthi exashe labo bobabili abangajwayelekile ephoyiseni ukuthi babambe sona lesigebengu singuSipho kanye nayo intombi yakhe le enguNandi. Yeah. Oh, sanibona. Ngena. Say problem. Unoshukela, ngizibayivuki. Mr. Mapela. Silver Fox. Nalo-ke leli khehla lalikhohlisa uma yona abangani bakhe lithi liyinyanga kanti kwalona umuthi loyo luthatha kuSipho. Ufuna ube ngakanani ukwaye wakho Silver Fox? Ngifuna ube strong nje impela. Proko phansi. Bheka. La manje kuleli khehla lo kantu. Sekaleza umuthi ke manje lokuthi akhulise 45. Khehla labantu liziphelele. Tshela mina. Nabona labantu abanje abantu bokuvalelwa lapha. Baby. Take over. Yes, baby. Kanti umuntu wesimanje. Come on, one baby. Uzizwa kanjani? Yes. One. Uzizwa kanjani? Ngizizwa kahle. Badala uhambe usike ikhekhe. Ayikho lento esiyenza la baby. Awubheke nje namhlanje lo tiki esiwenzile amapeanuts phela lawo. Nami ngifuna ukuba nswembu, ngifuna ukuba isikhokho njengabo khanyisile imbawo. Drive imoto egrand, drive imoto enkulu, ngibe isikhokho kuziwe ngami. Khathele lempilo. Khathele, wanna be rich. Wanna be a millionaire baby. This is bullshit. So fani silje vethi nabo khanyisile imbawo. Ukhanyisile imbawo uphethe umadla. Wena lenja le iphethe imali. Nami ngiphethe isikhokho. Phethe nje wena. Khathele lento.
Make a plan. Njengoba phela simzwileke uNandi ethi uSipho makenze iplan. Wahlala phansi uSipho wacabanga ukuthi kambe imali yokwenelisa uNandi engayitholaphi. Lo mama enimbona lana ke yisiqiqi kwesikhulu esasithandana nosomatekisi onemali eningi. Wabona kuSipho ukuthi ngcono akidnap yena lo mama ukuze athole imali eningi uma phela indoda yakhe isimkhulula futhi wayemnyayisa kabi emdina lo mama ngoba wayezenza umlungu. How many times must I tell you? I'm not Mrs. Zwane, okay? I'm Mrs. Swain. I've been waiting for you for over an hour. You're late. Get your ass in. I can't believe this, eh? I'm sorry, Mrs. Swain. What style would you like done to your hair today, ma'am? Nothing fancy. I just need something simple. I'm going to some important function, eh? Tande Swain speaking. Good evening, Mrs. Wayne. Mrs. Smith calling here, your daughter's school teacher. Ma'am, I have sorry to bother you. I was very sad today hearing your husband repeatedly speaking to your daughter in Zulu, and you know we don't appreciate that in school. My what? Your husband's, ma'am. That stupid man. I can't believe him sometimes, you know? How many times must I tell him that I don't like Zulu? Mrs. Smith, please don't worry. I'll straighten that man when he comes back from work. Okay, thank you. Bye. Don't worry, Mrs. Wayne. My husband does the same thing. But he's worse. My kids speak Venda. Can you imagine? Venda? Ugh, that's even worse. Oh my God. How can he do such a thing? I don't understand why they can't live with the times. I mean, this is the 21st century. People must get with the program now, you know? We can't carry on speaking Zulu, Venda, Pedi, whatever language, you know? It's English or nothing. Mr. Wayne. Here we go again. I'm done, Mrs. Wayne. Are you happy with what I've done to your hair? I'm extremely happy. You did a very good job. Anyway, Ribs, how much do I owe you, darling? It's 300 Rand for house calls this day. That's nothing, even if you stayed 1,000. I'm floating in money here. Thank you very much, Mrs. Wayne. Au revoir. Let me walk you out tonight as well. Tandi, uyaphi masulungisa imali ebusuka ngakamntakwethu? First of all, you silly man, I'm not Tandi, okay? How many times must I tell you people? I'm Tande. And where I'm going, it's none of your fat ass, okay? None of your fat ass business. Anyway, Mrs. Smith from Bongi School called. Apparently, you're still speaking to Bongi in Zulu. Kunani mangikhuluma nengane yami isiZulu? Angithi ngumZulu. Oh, sengiyabona. Ingakho uthatha ingane yami ehlahla nomama wakho. Ngoba ufuna ngikhulume naye isiZulu. Doesn't matter. I'm off, Mr. Zulu man. Don't wait out for me. Nakubala uSipho semkidnaphile lo mama. Wasecabanga ke ukufonela indoda yakhe ukuthi izomkhulula ngesamba esithile semali. Yebo. Uzwana ukhuluma. Ngikhuluma nobani? Mina ungazi ngefuthi angeke uzongazi. Bengifuna ukukutshela nje ukuthi ngiphethe isimatsatsa sakho. And futhi ngifuna 5 million rand. 5 million rand? Ukuphi yena lo mfazi lo? Awu. Imali engaka? Niyoyithola kunyoko lo mali leyo. Mbulaleni manithanda ngisamfuna. Ya? Uthini? Ngithi bulalani leyo nja. Kuyoba nincede kabi. Angiyifuni. Uthi singamane sambulala lo. Uthi siyabheda. Ngeke sithole 5 million. Yahambe nje. Yahambe nje. Yahamba. Jani, indoda enjani? Sometimes was right. So
usisi wajabula kakhulu uzwa ukuthi unkosikazi wakhe oyisicwicwici esinyanyisayo bamkidnaphile. Wadansa ubusuku bonke ezijabulisa phela ehelalisa khona ukuthi bamkidnaphile unkosikazi wakhe lo ngayengasamthandi kakhulu. Ngapha-ke kumadla uphuthu nobaba wakhe base kubahambela kahle ngoba phela siyababona sebezinkunzumalanga zosayitsheni base besemaphoyiseni sebethatha ney'tatimende sekumnandi sebethola umsebenzi. Indaba manje wadonga isitulo manje kagogo wakho. Ngajile mgogo mina ngiyacela ngoba ngisebenza kulesindaba esengikhulekayo. Yini ke? Break. Barebe bantwana ke. Ubona umntwana ngithi lawo ubona mina. Yimo ngishiwe la. Ubarebe wena. Yikudoda lesitulo sethu ngamasimba ukuthi akuhlala ubuhlungu. Ngicela ngitshela ukuthi ubuhlungu anything ngicela ukuthi udile ngekhisa and manje. Abona inspector lama-rights wamanje angisawa-understand. Okay, ubani igama lakho? Uthayiseni. Umfana uyintombazane. Ubona yini ngiyacela ngithi ngiyakutshela ukuthi ngithayiseni. Uthayiseni ngabomama la. Nickname leyo. Gama lami ngempela ukuhlala. Okay, Thabang bani? Thabang Rakgoko. Okay, Thabang Rakgoko. Okay. Yenzeke kuphi lento lakho? Ezon-4. Ezon-4. Ema-grounding. Bowufunani ema-grounding? Nasemahlathini ngale. What time? Angazi. Ngokumnyama Ngokumnyama kusobala. Angisiyo uyakho mina ngisemsebenzini la. Yep. Mangikhuluma nawe nje. Otherwise ukuzikulempini nayo senze. Okay. Umbonile mthole. Bekusemhlungu kanjani? Ukuripe kanjani? Utshela. Ngicela yonke into ungashiyi. Lelix. Ngifake ibhodlela. Bhodlela. Emlomeni. Alright, then wayifaka imoto. Usho kanjani? Okay. Mina le ndaba ezinokungiphazamisa ngicela u-inspector aqhubeke nale ndaba yakho. Inspector, ngicela ungiqedele le ndaba. Udadewethu or umfowethu udadewethu bamenze njani? No, right now. Bamenze njani? Kuphi olonye ema-grounding esezon-4. Angithi thina sazi ukuthi kune-chocolate box ngoba nawumfana intombazane nabakushaya la esibuni bathi bashaya i-chocolate box wena kuza kanjani bakufake ibhodlela? Angazi ukuthi bafake ibhodlela. Inspector, umfana omuhle nje mina into engiyibonayo ngaba ngiyiqabuzele yena. Sis, ucabuza mina ngamazinyo asolo. Cabanga ukuthi sengibhizi ngicabuzana namazinyo asolo. Anduke kabi kanje futhi. Uthi uyabageza nje. Into yokuqala umfana ntombazane ukhuluma ngamazinyo wami uthi umlomo wami uyanuka. Uyabona la thina uyashikha. Shit. Itayikhaza le nto loya yakhe abantu bama-right naba umuntu amangabosho aqalabe ngama-right wakhe ukuthi afonele iloya yakhe thina sinamashikha thina sinamashikha nama-ATM enobhomayo nama-right wena wasesebenzi la i-government yala e-South Africa iphethweni amashikha utosile police station chokaka mfana wangu la uyasibona masithi thina asinakhathi ama-human rights la uyabona la awasebenzi ama-human rights siyakwenza so siyaphuthiza nalesi namba yakho
10:45. Ukhomanda lona wayesebathanda ngempela futhi ebathembile omadluphuthu ngendlela ukuthi babe imisele ngempela ekubambeni izigebengu lezi njengoba wayeshilo ukhomanda uNgonyama ukuthi mabazinyise izigebengu babe kwenza ngempela lokho akukho sigebengu esadlula komadluphuthu babe sinyisa. Right side! Yes, what another winner! Yada winner! Kokota sulima fedala. Yata pesu. Bega la wena, bega la santa wena. Ya. Yata fedala no that shit. Nigga, get shit. Yeah. Nigga, get shit. Nigga kokota. Yeah. Fedala na. Wo. Yata nya ya. Dile ya human rights za dawa. So the squad. Ida. Kana pasa wena nada. Letendela nokutendela. Oh, washiwe last time, right? Yabona ukuthi lamaphoyisa wasawenza umsebenzi namajaji. Wena mfana. Uthatha kanjani mjini? Yazi ukuthi bekumele siyenze kanje. Ngicela ukuthi ungcolele namajida wakho ukuthi hanzo. Samela ngemali ekhulu, awubambe kanje. Uyazi ukuthi uzongizama ngemali ekhulu. Into ijwayele fight. Yeah? Into ijwayele namba nebribe, yeah? Into ijwayele namba nebribe, yeah? Angibribe mfana wami, yes? Ungizwahle. Sokuphula ikhanda manje. Ungizwahle kana madlanyana imadlana nje. Lento le imadlana yini bona lo? Yes, bribe akomanda lo muntu. Yewona. Ujwayela kahle. Thatha lemali yakho yosambi yoboshwa njani? Asambe wena manje. Thatha manje. Zingena zonke futhi lezi zinto zasambi. Sambi. Usani yo shit. Usathana abamnyama babhabhe lokushini. Usathana babhabhe lokushini. Vuka papa. Sambi. Ngena yo shit. Ngena yo bloody swine. Ngena yo shit. Yo bloody swine. Yo bloody swine. Ngena yo shit. Get it! Paga! Get it! Paga! Get it! Get it! Why? Ngicela ungenzele nje ifavor mfana wami. Mawusuka la, uthathe le moto uyisele emsebenzini udirector ya. Chief director angithatha ukuthi wabuzula ngemoto emsebenzi imoto enje hey uzwa kahle ngezwa nje uzongithola kahle mfana wami never uhambe kahle mfuthu promise blind man yiyo le njalo Yewena uyangikhumbula Yokhumula kanjani wena ungazisho ujubani yimi lo yana wamkhaba hamba nabafazi bakhe abayi2 you bloody playboy you shit manje yini engathi uzimisela ukula nje wena ya vele ucabanga ngani Oh, I'm bored. Shit! Coba ngutu, ungashaya umuntu omthetho. Ya. Shit.
Why can't you say people are making noise and say black people are making noise? Now, what do you want me to say? Give me your address. Yeah. There's no dear in Malibongo. Okay. Yeah, we are on the road now. Yeah. Let's go on the road. Lama, the police tell you, Gunabandu, Abamyama, Abenza Mabad, one of one of Abamyama, the Battle Masabanga, Bonapula. Finally! Yeah, police. How are you? Not well. What's your problem? Can't you hear the problem? Are you deaf? There's a big fat party going on next door. New people moving in our neighborhood. People are having fun next door. There's a party over there now. Yeah. Someone said you said Musuranyo. So if you said so, there's a problem and there's a problem this side. Problem plus problem equals to no problem. Is it? Yeah, let's go. Let's go. Party. You're Let's go. seeing a Yoko too. What's that? Inspector, umazelaphi lo muntu? Hayi. Inkunzi ye-blowjob awubona umlomo wayo. Shaya ukushawuda wena mntu. Nge-blowjob shaya unye uzikakele. Shaya ukusana njengenkomo. Shit cops. Iyo baba le iyo. Letha la ngombonisa. Angithala phansi. Ngimbonisa amasimba. Yabona ke wena? Mina ke ngigcwalisela yami ingredient kuyashoda la. Kuyashoda la. Ngiyabuya, ngiyakufaka yami ke mabonisa amasimba. Cabanga ukuthi sibheme insango thina siya ku course. Mara kumnandi ukuba shit cop. Sengibuyile. Phuza, usalenda. Usake. Usekahle. Uso yakho hlala. Shit. Phuza, fundela le fucking acid wakho. Phuza. Phuza wena. Stuks. Hayla, pare nje pare. Phuza. Abasazazi yena. Ngawuzo. Uzafaka la thatha le nsemotweni. Faka emkodini. Sukuma. Okay. Yabona nina. Ngizake niphinde nje niphuze imbamba nyapha. Nanibopha yanixolela namhlanje. Lucky day shit. Sambe wena.
phinde ngibone ngiphethe le babuya bengasadle inkomo madluphuthi nokomando omkhulu uNkonyama base bezomlanda ngempela-ke manje uStux ngoba bengasadlali futhi base besihlome bephelele barape abantwana babulala abafazi basitontshela imali zethu basikhuthuze emarenkini nasemabhasini bulala lezinto manje lapha bantshontsha kusho ukuthi omadluphuthi laba babesebenza ngempela ngoba nobugebengu basebushabalele lokushini sekusho khona phela ukuthi zonke igebengu seyisabona lamaphoyisa amasha angomadluphuthu lenje mfazi wami ihlala la ihlala la lenje ihlala la phela uyazi commander ukudla umfazi womuntu icrime leyo asingene lenje sayibopha ngathi khona futhi mfazi wami kapubane umbonisa oh well mbani wami iyoni ndizahle ngibamba la yale abahlala phansi indoda akusiwona obesijayiva naye emakhishini ya uyena udla abafazi babantu kanti ngathi ujayiva kamnandi so ayi abahlala phansi sukuma njani yo commander impahla engakabe yidla umama sekhanda abe imbulala wena kusukuthi bosowuswima nje yebani wazobhetha nawe wena wazobhetha wena ngizokufaka le nhlamba ekhanda khona manje umtshela ube ngiswima wazobhetha esikhulumela yes okay sergeant asilalela ukuthi thina wena uhamba umosha udamage nje wena awumtshela bhukwama umzeka ngakho mfazi wamanje into yakho ngiyenzanga kakhulu ngiyenzeka i5 hayi wena kayi5 lokuthi umbulele hamba nayo le manje kosa befoto wena yes athambe wena Você não é polícia, você. Vai-te embora, você. Você não é polícia, você. Aqui estamos a fazer dinheiro. O que você quer aqui? Hã? Você é polícia de onde, você? Você é polícia de onde, você? Hã? Bota lixar, você não é polícia, você. Eu te falo sério, pá. Sachi, tuvula lenja le. Futhi khuluma nesiPutukezi. Asabi bari thina la. We are shit cops. Yeah, top guy. Nifuna inyindi ne? Sachi. Nifuna inyindi madoda. Niyazizwa ne? Wo commander, uyabona manje laba sibafakela ama fighting specs. Timer. There's your pen. Okay. Sababonisa umhlola bonisa abafana bami. Faka. Yeah, yabona manje. Hlala abantu commander. Papa. Janela amaphoyisa nyana la uthatha itshotsho mina. Ngithatha itshotsho mfana wami. Yokushofa wami uqhaqhazela unyaka wonke la kimi. Yokushaya. Yaphapha. Omadluphuthi base bebambe zonke igebengu kodwa babehlulwa uSipho lona ngoba lana sibabona besehonji lakhe.
Majosi. Ndiwitshele nje. Itenja ngesempele nje. Asingamthola nje sokuganda. Ngakule hayi wena manje. Nasusa wena manje kubani? Ushaka wena. Akekho la akekho. Nasingamthola nje sokuganda. Somkakisa. Yena ngumthusa wena. Ufuna nosipho. Oh. Madoda. Ngiphethe i-AK47. Angiphethanga nix mina. Naba nebhamu. Ngicela libekele zwebhamu phansi. Nganceda. Hayi. Sesobuza nje ukuthi ama-contract athengiswaphi. Hayi, futhi ke isithanda ukudlula nje sizobona ukwenzekala la ekhaya sizobona basipho. Phuma phela kwase. Lenja ishiye tape recorder back. Mina ngibonile. Bonile. Khathalele ngazenja nje. Yesiyaye. Ukhala ingqondo zethu lo muntu. Asambe. Uyazi. Fanele sabe senadali. Siyofuna vona. I'm sure ade uthengisela abantwana besikolo lezinto zakhe, uthengisela izalukwazi, uthengisela abomkhulu, uthengisela abobaba. Kumoshakele phela manje. Ufuna ikhumfulo. Fanele sihambe ke siyofuna manje. Asingamthola nje. Somkakisa. Somkakisa la singamthole Natali. Somkakisa. Lokaka sayitshela. Asamba kabuya, asamba. Alufakwa. Yes, commander. Lenja bathi hardest criminal elale endaweni enje. Ake sibheke-ke bakwethu ukuthi omadluphuthu baphelelaphi njengoba phela basebejutshwe ukuthi behambe bebheke eDurban beyofunana naso isigebengu esikhulu leso esasingatholakali okwakuyigama laso uSipho. Uyajole next door. Ay baba wami uyajole next door. Ay uyajole next door. Oh baba wami uyajole